Futhi ibandla laNkulunkulu ngegama likaJesu Kristu, amen. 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 Bazalwane, siyaqhubeka siyafunda, yazi hey ezisifunda ezisicula ezisikhuleka ngiyabuka ukuthi uSathane bazalwane ebezama ukusivalela emakhaya singayitholi lento emnandi kanje siyitholayo. Siyiboneni bazalwane? But ngenxa yokuthi uJesu enomusa, hayi ngenxa yokuthi mhlambe thina sihlakaniphile, ngenxa yokuthi uJesu enomusa sihlangene. Kuyamangalisa kakhulu, ngiyacabanga nje besicula ngithi ha besiyitholaphi into enje. Yabona into kanje, bakhona abalaleli, bakhona abazoyibuka ne-video ezisofaka online ama-video, kodwa into kanje ayitholwa ku-video, ayitholi naku-Zoom. Ngeke ngizwe ukuthi asihlangene ku-Zoom, uyabona, ayitholakali kwi-Zoom. Yingakho uNkulunkulu bazalwane uhlakaniphe kakhulu, uyabona, akekho umuntu ongahlula uNkulunkulu. UNkulunkulu mayithe ezinibona isikhathi sisondela, hlanganani even more. Amen. Seyizwe leyo nto? Amen. Mina ukuthi kunani isikhathi mase sisondele ngaba kune COVID, uNkulunkulu wayazi ukuthi kuzoba ne COVID nje. So lo myalo ubeke sathi kuzoba ne COVID. Siyibona leyo nto. uNkulunkulu ayeke umuntu ongaphikisana naye bazalwane. uNkulunkulu uthe as nibona isikhathi sisondela, hlanganani even more. Bekumele ngaba kuthi kuyavalwa, sithi bazalwane thina sesihlangana manje ngeSabatha nango Wednesday nango Friday. Ngoba uNkulunkulu uthe increase even more. Hayi ukuthi niyeke. Siyamangala nje kakhulu, ngiyathokoza, ngiyathokoza, iyasisiza uzame uJesu. Iyasisiza kakhulu. Asike siyeni kwisifundo sethu nje directly, sibuke into ekumele siyifunde namhlanje. Sene ku Luke chapter 11. Emini sifunde ukuthi isikhathi siyaphela. Safunda ukuthi sizongena kwizikhathi zeyintshutshiso. And mawukuthi sifuna ukwazi ukumelana nazo, kumele sikhuleke. Sakhumbula sifundile bazalwane? Yes. NoJesu wayekhuleka. uJesu njalo mayizokwenza into ethile, especially into ezazibalulekile kuministry yakhe, wayekhuleka. Do you know uma ufunda incwadi kaLuke chapter 6 uverse 12, lithi iBhayibheli ngaphambi ukuthi uJesu akhethe abafundi bakhe, lithi iBhayibheli wakhuleka ubusuku bonke. Amen. Can you imagine into kanjalo? Ehleli ethi baba ngisize ngikhethe nabo abafundi baningi, kodwa from these abaningi kanje ngifuna ukukhetha only 12. Ithi ubusuku bonke ecela ukuthi ngingenzi iphutha, eh? Yazi kunabantu nje abazithembe bona. Umuntu ovele omunye akhuleke just nje a few minutes, omunye angakhuleki nokukhuleka, mayiyokhetha. Noba yini, whether i church leaders, whether it be spouses, noba yini. Emkhuleko bazalwane ubalulekile, asikayiboni leyo umkhuleko. Uyamangalisa kakhulu. So important. So sifundile emini ngokukhuleka. Now I want us to study about the conversion. I want us to study about the conversion, true conversion. And into engifisa siyibuke nje. Into engifisa siyibuke nje kuphela as we are studying about the conversion, ngifisa sibone ukuthi i-conversion ukushintsha kokubona izinto. Manje ukushintsha kwendlela yokubona nje, angibuye kanjalo. Siyabona leyo bazalwane. It's not just nje ukuthi hayi ngiyavuma ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. Kodwa ubuqhubeka ubona izinto ngendlela umhlaba ubona ngayo. Conversion ukushintsha indlela yokubona. Siyayizwa leyo nto? That's why iBhayibheli lithi uma umuntu uKristu Jesu isidalwa esisha. Lokuqala kudlulile. Zonke izinto zibinjani? Bazintsha. Athi verse 18 zonke izinto kuba ezikaNkulunkulu. Abantu bayawumisa many times verse 18. Kanti nawo ubalulekile ukuthi it's not only ukuthi izinto zibazintsha, but izinto kuba izinto zikaNkulunkulu manje. The life becomes wrapped around the man Christ Jesus. Umuntu uthi mayibona into ayenzelwe athuke, kuvele kushintshe the entire current yempilo iyashintsha. Uyabona ubaba umncane, do you know indlela, I'm sure kukwenzeka ukuthi thina sonke esilalele ekhuluma ngomfana wakhe odutshuliwe kodwa usaphila, indlela okubuhlungu ngayo, and nakena kubuhlungu nakuthina ezexoxa. Can you see ukuthi ngaba nzima kanjani ukuthi amnikele yena voluntarily, athi hayi animdubuleni? Imagine, asithi bazalwane mhlambe ahlangane nobaba Maseko, baba ngane ahlangane nobaba Maseko, ushawa umphakathi, ubaba uMaseko uyashawa, ushawa umphakathi, athi yamkhuzela athi aningamshayi lo baba. Bathi hayi, ukuze singamshayi, the only way singamyeka ngayo is if wena ungene wena noma mhlawumbe ufake umuntu esomshayi. Ubaba Masengo ngoba eyindoda elungile, mhlawumbe athi eish, ngoba uzilungele nje yena umdala, hayi, uthi nginikele ngomfana wami, yabo. Mhlambe lokho kungenzeka ngoba mhlambe ilungile, kodwa kunganzima nako, seyizwa leyo nto, kwanzima indlela emangalisayo. Cabanga ke manje seyihlangana nesela elibi angalazi, lishawa, lishawa isela, lishawa isela, and bamtshela ukuthi lesela lezi, ukuthi do you know ukuthi lesela lintshontshe lapha nalapha, and njengoba liqeda kuntshontsha last month ngaleya nyanga lalidlwengule ingane yakho, bani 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 bani. Athi hayi, cela siyinelinye ithuba. Bathi hayi, lethi ingane yakho-ke. Cabanga ko uthi umpostoli uPawuli mawufunda incwadi emaRoma chapter 5, uthi yebo, mhlambe kungenzeka ukuthi umuntu afele umuntu olungile, seyise leyo nto. Ithi kodwa uNkulunkulu uveze uthando lakhe kuthina, sithi siyizoni, siyizitha kuyena, waletha indodana yakhe isifele, seyise leyo nto, anikele lisela, sasingamasela. Bathi bayibuka uNkulunkulu, akho lutho elungile. Ingakho mawufunda ku-Patriarchs and Prophets page 69, we are told that angels were amazed ukuthi it was the marvel of the universe. Yayizwa leyo nto, ukuthi i-universe yonke ithukile. Ngiya-imagine iy'ngilosi engathi zihambe zihlebelana ukuthi awunizwi ukuthi uJesu uzokwehla emhlabeni. It was the marvel of the universe that Jesus should humble himself to take humanity. Bazalwane, inhliziyo zethu ngabe ziqine ngaleyo ndlela, azithintwa yinto ethusa izingilosi. Izingilosi ziyathuka mazibona into eyenziwe uJesu. Yet labantu abenzelwe lolu thando, still umuntu uyayigodla into ayigodlile. Athi hayi inkosi, ngeke, ngiyothini phela mase ngidedela lento kanjani? Bazalwane, in the face of uthando olumangaza ngisho ingilosi, ngathi uNkulunkulu angasiza njengoba besifunda nje mina ukuthi suke singakaboni, asize sibone ngempela. Yazi ngike ngathi ngithi hawu, nayi indaba, yazi, hey hey, into ephilayo, isibonelo esiphilayo uNkulunkulu usenzele sona, ibuhlungu. I'm sure nabanye banamadodana abaney'ngane, uthi hey, ngeke makuphila indodana yami, mhlawumbe uthole mhlawumbe ishayiswe imoto, ke ngibuke nje abantu, umuntu kube nzima, kube buhlungu, kubuhlungu ngempela, but ozoyenza ekhethile ya. Hayi, uNkulunkulu, hey, asisize uzala uNkulunkulu sibone uJesu ngale ndlela kumele ngasimbona ngayo, ngoba the reason why kusenzima ukuthi sikhethe into ezithile, the reason why kusenzima ukuthi sihlukane nokuthile, it's because asikaboni, asikaboni. Bazalwane, uNkulunkulu ngicela nje asivule amehlo, sibe nenhliziyo ethi i-conversion iyo leyo conversion ethi uNkulunkulu lokho angibonisa ukuthi angikwenze ngamandla kwakhe, ngizokwenza ngokusiza uyena, ngiyakwenza. So i-conversion, it's not stagnant. Conversion is dynamic, uyamuva ngoba uyaqhubeka ngisho ngokufunda, liyakhula ulwazi, so nokwenza nako ukuthini, kuyakhula. Siyayizwa leyo nto, bazalwane? Uyakhula nangokuthi oh, bengingayazi le nto, manje uNkulunkulu seyithi seyibona leyo nto, and then utha ungene emanyatheleni wenze lo uNkulunkulu akwambulayo. Ngithe sekubani? Luke chapter 11. Bazalwane, ngiyayithanda kakhulu lento esiyifunda. Siqala ku verse 33. Luke chapter 11. Siqale ku verse 33. Mark verse 36. Uthi uJesu, akakho othi esokha ish esokhela isibane, amen, asibeke esitha nangaphansi kwesitha, kepha usifaka othini ukuba abangenayo babone ukukhanya. Verse 34: Isibani somzimba. Siyiso lakho. Nxa iso lakho liphilile, umzimba wakho wonke ungukukhanya. Kepha nxa lilibi, umzimba wakho ungubumnyama. Ngakho qaphela ukuba ukukhanya okukuwe kungabi ubumnyama. Njalo ke uma umzimba wakho wonke ungukukhanya ungenandawo emnyama, uyakukhanya wonke njengesibani sikukhanyisa ngokukhanya kwaso. Amen. Besike sayifunda le ndawo ekhaya njengoba sifunda ngempilo kaJesu. Ngahlala ngacabanga ngathi, Nkosi, kusho ukuthini la? Yini owuhlose ukuthi siyifunde la? And uNkulunkulu wakambulela something very very interesting. Uthi uJesu iso, uthi iso lakho yilona elideterminisha ukuthi ingaba nokukhanya noba unani nobumnyama emzimbeni. Siyayizwa leyo nto? Uthi uma ngaba iso lakho liphilile, siyizwile leyo part, then umzimba unani? Unokukhanya. Kodwa uma ngaba iliso linjani? Lilibi, umzimba unjani? Nokumnyama. Sibambeni lapho. Iliso lisetshenziswa for ini, bazalwane? The only use esiyaziyo as abantu for iso ukubona, angisho kunjalo? So mayithi uJesu iso libi okanye iso mhlambe ngingathini, mayithi Jesu iso liphilile noba aliphilanga, libi, useyikhuluma ngani? Sikhuluma nge-spiritual insight ukuthi ngila especially la if bethi iso represent the spiritual. In fact, ngiyafisa bazalwane ukuthi njengoba iso ngisho sithe iso silisebenzisa for ini? Ukubona. The way of understanding ama parables, uqala kulona iparable, yabo? Uthi iso lisetshenziswa for ini emzimbeni? Because manje uJesu is using umzimba womuntu to illustrate impilo yomuntu. Siyayibona leyo nto? So uthi emzimbeni into lethu kukhanya yiso. Uthi if iso lilimele, aliboni kahle, Then umzimba wonke ugcwala ini? Ubumnyama. But if iso libona kahle, liphilile, then umzimba ugcwala ini? Ukukhanya. Siyayizwa leyo nto? Basically the lesson esiyitholayo la ukuthi impilo yomuntu is determined by how the person sees things, indlela abona ngayo izinto. Siyayibona leyo nto? Impilo yomuntu, bazalwane, ilele ekuthini umuntu uzibona kanjani izinto. Everything esiyenzayo, the reason why we do things differently is because we see things how? Differently. Siyayibona leyo nto? The reason njengoba sihlangene khona bangahlangananga ngoba ababoni ngendlela esibona ngayo. Now the reason why nathi uthi sihlangane, angisho ubani ongcono, but ngithi asiyiboni ngendlela efanayo. Siyayibona leyo nto, bazalwane? So impilo yomuntu ideterminishwa yindlela athini? Abona ngayo. Siyayizwa leyo nto, bazalwane? Do you know in the Bible, asike ku Numbers, I want to show this. Ngifuna siyibone lento ngempela, bazalwane. Asiyeni ku Numbers chapter 16. Numbers chapter 16. Impilo yomuntu ideterminishwa indlela abona ngayo. So umuntu mayiphenduka, so sekushintsha indlela abona ngayo. Inguquko noma i-conversion engashintshi indlela obona ngayo akuyona i-conversion leyo eshintsha nje ukuthi wena uze enkonzweni ngesabatha kuphela, but the same way kubona izinto ekuqaleni sazibona ngayo, eh mawumuntu, mawukuthi mhlawumbe umfana osemusha, mawubona intombazane usabona nje intombi, awubona umphefumulo othengwe ngegazi. Akaguquki, akaguquki. Mawukuthi intombazane uthi uphilela uJesu, mawubona umuntu ngisho omunye mhlawumbe eshumayela, uthi, "Hey, kaze, hey, yazi angaba i-boyfriend, right? Ave handsome." Udlala nje. Ula enkonzweni kodwa ungaphandle. Siyayibona leyo nto? I-conversion ukushintsha kwendlela yokubona. But ayisiyibone lento kuNumbers chapter 16. KuNumbers chapter 16 kunento engiyithandayo. Kunamadoda athile awehlupha. Siyayikhumbula oKora noDatan noAbiram, Asibakhumbula abantu bazalwane. Babehlupha behlupha behlupha ezikuhanjwa kusuka eGibhithe kuye eKanani. Bayahlupha endleleni. Ekugcineni kwagcina kwabonakala ukuthi yini ebenza bahluphe. Yini ebenza ukuthi bangahambi exactly ngale ndlela uNkulunkulu akhuluma ngayo. Othi ngizoyifunda la ku Numbers chapter 16 ngizofunda uverse 13. Asizwe ukuthi okhoro mhlambe ya ngiqala kuverse 12. Baphendula bathi uMoses kugcina la seyibabizela i-meeting ngathi anizeni lani. Mase ibabiza then kuyavela ukuthi nayi into eyenza bahluphe. Ngizofunda uverse 12 no 13. Ithi uMose wathuma wabiza uDatani noAbiram amadodana kaEliyab. Bathi asiyikukhuphuka asizi lapho. Kuyinto encane yini ukuthi wasikhuphula ezweni elivame ubisi nezinyosi ukuba usibulale ehlane. Usuyazenza nesikhulu phezu kwethu na? Sibambeni lapho. UMoses wabakhipha kuphi? eGibhithe. Kodwa yamuzwa oDatani bathini? Bathi usikhiphe ezweni elivame ubisi nezinyosi. uNkulunkulu yena mayikhuluma ngeGibhithe uthi iGibhithe yizwe lokugqila. Seyizwe leyo nto? Kodwa bona mayabona iGibhithe babona izwe of milk and honey. So into yayibenza bahluphe kungoba ababoni njengoba uNkulunkulu noMose bebona. Seyizwe leyo nto? So abakwazi ukuhamba ngale ndlela uNkulunkulu akhuluma ngayo ngoba ababoni njengaye. Do you see bazalwane ukuthi into edeterminisha ukwenza kwakho yindlela othini obona ngayo. UMose uyajabula, Uthi ey siya ezweni elivame ubisi nezinyosi. Kanti bona phakathi bathi hawu sikhishwe ezweni elivame ubisi nezinyosi. uNkulunkulu yena uthi mayibakhipha uthi nginikhiphe ezweni lani? You know kunabaKristu abamane bekhuluma nezinkulumo zabo uzizwe ukuthi hey kungathi umzalwane ukukhumbula emhlabeni. Athi yazi kangcono at least hey mhlawumbe into ucomplaina ngebandla kulona. Athi ayi kangcono ngasemhlabeni mhlawumbe ngoba at least yazi ngalesa sikhathi. Yabona nje ubone nje hey. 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 Kuthi akaboni esebugqileni. Yeah. Ngayisekufeni. So ngisho ukuthi bazalwane impilo yethu is determined by how we see things. La bengenza nje example, I think ngihleli la. And do you know ukuthi bazalwane into eaffecta indlela yethu yokubona izinto ukuthi ubani esispend isikhathi naye. Do you know that? Yeah. Do you know the more spend isikhathi noNkulunkulu uzobona njengoNkulunkulu. And you know uma umnika uSathane ithuba ukuthi uspend isikhathi naye uSathane uzobona njengaye. Yeah. Yeah. Okay. Asiyena asiprove nje asibone asiyene Genesis chapter 3. Asiyene Genesis chapter 3. Sizahamba sonke ukuthi bazalwana ngisho. Ngicela sibuke angifuni wafunda amavesi onke ngenxa yesikhathi, ngifunda ivesi elilodwa. Kodwa siyakhumbula la Genesis chapter 3 from verse 1 to 6. Kufika inyoka. Ithi ku-Eva, uNkulunkulu ngabe utheni ningadli kuzo zonke iy'thelo la? Athi uNkulunkulu uthe singadla kuyo yonke indawo. Kodwa nje kwisihlahla esisodwa nje kumele singadli. Siyabona leyo nto. U-Eve bazalwane wayithatha kuphi leyo nto? uNkulunkulu. Siyabona leyo nto. Wayithatha ku-Adam, Adam wayithatha kuNkulunkulu, bayithatha kuNkulunkulu. So le ndlela abona ngayo kwamanje uyabona ukuthi nazi izihlahla ezigudi. Lesi yilesi kuphela esingekho good. Siyayibona leyo nto? Ukuthi sidliwe. But As ekhuluma noSathane kunento eyenzekayo. Asibone kuverse 6 ukuthi kwenzekani. Ithi owesifazane ebona, asimini lapho. Owesifazane esenza njani? Ebona. Ha? Ithi owesifazane ebona ukuthi umuthi ulungele ukudliwa. Asiphozeni lapho. Bekuyena kuqala othi lo muthi awulungelanga ukudliwa, sizwe nguNkulunkulu. But as she spent more and more time noSathane, ukubona kwakhe kwashintsha. Siyayibona noma bazalwane? Wangaboni ngale ndlela uNkulunkulu abona ngayo. Siyayizwa lento bazalwane? Do you know ukuthi uSathane is in the business of making sure ukuthi thina sispenda isikhathi naye. Hayi ukuthi bazalwane mhlambe ngixabene no SABC no DStv njengoba ngihlezi ngigxeka iTV. Yiko bangiyazi impact enayo. This is one of the ways uSathana akwaziyo ukuthi aspende isikhathi nabantu. Afake imicabango yakhe ebantwini. It's just one of the ways. Another of the ways mhlambe ukuthi uSathane abalethe abantu abalethele izihlobo noma abangani abangamsabi uNkulunkulu. And njalo spend isikhathi nabantu abangamsabi uNkulunkulu. Uzwa izinkulumo zabo. Ubese wena uzitshela hayi ngeze ngishintshe lezi zinto. Ngiyozizwa nje kodwa hayi ngeke ngizifake. Lithi iBhayibhile ningalibhala phansi leli verse bazalwane niyalazi kodwa ku 1 Corinthians chapter 15 verse 33 uthi umpostoli Paul ningakhohliswa. Izihlobo ezimbi ziyayonakalisa ini inkambo icharacter seyizwa leyo nto. Uthi be not deceived. Uthi evil friends corrupt good character. And the reason why ithi be not deceived ingoba esikhathini esiningi umuntu akekho abantu abaningi bazitshela hayi ngeke ba influence abangani babo. Angizwe kunjalo? Uthi umuntu hayi abangani bami ngiyahlala nabo, I spend a lot of time nabo, but bayangazi maybe nami ngiyabazi ba maybe. Ha. Ile zabazalwane, if we are going to be abantu ngempela bazosinda, sizofunda ukuthemba uNkulunkulu. Ungazithembi thina, ukuzithemba lokho. uNkulunkulu mayithe lento mawenza lento, this will be the result, wena uthi hayi, you don't be the result. This is uphikisana noNkulunkulu. So ngizama ukuveza nje la, ngiyadlula ngihlala ngakule point bazalwane, but what I'm trying to show is that impilo yethu yonke is determined by how we see things, ukuthi sibona kanjani izinto. Iyazwakala bazalwane? So conversion is a change in how we see things. Siyabona bazalwane? Now I will say this: la emhlabeni primarily ziyi-two indlela abantu ababona ngazo impilo. Indlela yokuqala abantu ababona ngayo impilo, ziyi-two nje kuphela. The first way abantu ababona ngayo impilo ile u-99.9% umhlaba ayibona ngayo, ukuthi impilo is centered around self. Everything is about self. I must protect myself. Siyayibona leyo nto? I must provide for myself. Siyayibona leyo nto? Zonke lezi zinto, self, self, self. That's why kuba nzima sometimes senze intando kaNkuluNkulu, ngoba kuyafika izikhathi eziningi la intando kaNkuluNkulu ima kanje no self, imelene no self, and you are at crossroads. Yabona the Hebrew boys babe at crossroads: do you protect yourself okanye do you glorify God, wenza intando kaNkuluNkulu? Seyizwa leyo nto? And you know nesabatha bazalwane, one of the reasons why kungeyona into edumile kakhulu, ngoba isabatha in a very special way liyakubeka kulo crossroad. Do you please your family and therefore nawe? Uphile nje impilo nokuthula, okanye do you please uNkulunkulu, uqhubeke nje nempilo ebuhlungu? And ezinye izinto sokuzibona zicaca ukuthi mangikhetha le ndlela, I'm an outcast manje. So uself ubusithi, "Angifuni uba outcast, angingayikhethi." So impilo e-centered around self, bazalwane, ingozi, ingozi kakhulu. In fact, yazi ngeke ngajabula ekuseni, this was mentioned and I loved it, ngo-self, bazalwane. Ithi impilo futhi e-centered around self inesono. Do you know ukuthi uself is the root of sin? Ake sibukeni, bazalwane, this quotation. Mhlawumbe ukuthi ngidlule kule. Hey, but let me just read nalena. This is so amazing. Angisho abanye bayazi ukuthi mawufunda isancwadi Sambulo chapter 3, the last church, the Laodicean church, ikhuluma ngathi. Ithi love of self excludes the love of Christ. Asimeni lapho. Asimeni lapho, bazalwane. Do you know ukuthi one of the reasons why inhliziyo zethu zingashayi ngamandla ngothando lukaJesu, noma uJesu kukhulunywa ngaye kangakhi, thola nje inhliziyo hayi isaqinile nje? It's because of love of self. Kuthiwa love of self excludes love of Christ. Iqhubeke and then ithi those who live for self are ranged under the head of the Laodicean church, who are lukewarm, neither cold nor hot. Kuthiwa yithini? Kuthiwa thina as a church, as ibandla, majority yethu, we live for self, meaning indlela esibona ngayo impilo is self centered. Manje ngizakhuluma ngale yokuqala kuphela indlela, and then izwayo, bazalwane, singahlukani nesono. Notice this, I love this quotation. Education, page 225. Nibuke nalesithombe ezisibuya le quotation. Ithi, "But how widely," ukhuluma la Ellen White nge-education, uya describe education yezulu, ubuhle bayo nendlela esisondeza ngayo kuJesu, and then ayiqhathanise naleya la emhlabeni. Uthi, "But how widely different is much of the education now given." Uthi, "From the child's earliest years it is an appeal to emulation and rivalry." Uthi, "It fosters selfishness, the root of all evil." Kuthiwa i-selfishness is the what? The root of all evil. Siyasikhumbula isibonelo noba kumaseko asenzile ukuthi mawususa isihlahla kodwa ungasusanga the root, sibuye sikhule. Do you know thina what we are doing in our Christian walks, bazalwane? Into esiyenzayo, sisusa, sikhipha iy'thelo. Thola mhlawumbe ngiyabona ukuthi we ngiqamba amanga, eish, ngina I remove the fruits of the flesh, which is isono. Siyabona leyo nto. Ngize ngithi ezothi ngizama ukuqamba, ngiyeke ukuzama ukuqamba amanga, ukuthi ngizama ukuyeka ukuphinga, ukuthi ngizama ukuyeka ukuthi I'm dealing with the fruits. Mina iningi lethu sisela kwi-fruit, but the root is selfishness, and sizomane siyikhiphe i-fruit, iphinde ikhule so long as self is not dead. Siyabona ukuthi why we are going back to the same sins over and over again. Sithe, "Inkosi, cela angiphinde ngiyenze into ethile." Leya nto le ngiyenzile, ngiyenze because of a love of self. I mean, imagine, asithi here's a situation, kunomuntu okuphathe kambi, mhlawumbe okhulume ngayo into ebuhlungu, akhuluma nawe mhlawumbe kabuhlungu. Ukuze uresponde kuyena ngendlela e-right, ngendlela ilizwi elikhuluma ngayo, lithi, "Let your speech be always with grace," ukuthi uresponde ngaleyo ndlela, ukamele ngempela ukuthi uself ubeke ecaleni, because uself uthi lo muntu nje naye ukhulume kanje nakanje. Siyabona leyo nto. And that sense of justice, that sense of vindication, ithi nami uthi ngimnikeze. Siyabona leyo nto. And sometimes umuntu mayekulimaza, ithothi mhlawumbe even if awuzumenza the same thing, but ufuna ukumshaya, ufuna ukumshaya ngamazwi? Ngoba now you feel pain uthi hayi, uthi ngimshaye ngento ezomlimaza nami. Ungakhulumi, uthole awusakhulumeli ukwakha. Hey, but we see Jesus. Yazi uJesu uyamangalisa. Bathi abantu sebeyonile, uzoncenga. Anilibona icebo losindiso ukuthi into enjani? uNkulunkulu chasing dust, uxoshisa abantu. Kungathi usincengile. Hey, come now, let us reason together. Yazi ngithanda ku-Isaya. Ngithanda naye kuMicah la athi uNkulunkulu athi uthi yikephi la nginilimaze khona. Nginenzeni kanti? The King of the universe. Ekhuluma kanjalo. And bazalwane nathi uJesu ufuna sibe njalo. But asikwazi ukuba njalo ngoba self is entertained. Now I want to pass. But we see this ngempela, so i-root yesono yini? Selfishness. Njalo masikhuluma nge-root yesono, mesikhumbulo ini? Selfishness every time. Education, page 225. That's why mawufunda next to this, if ubhalile quotation, next to this quotation bhala Romans chapter 6 verse 7. Ngifisa sibuke ukuthi what the prophet says, the Bible says, what the Bible says, the prophet says. Bhala Romans chapter 6 verse 7. Uthi Paul, uthi, "For he that is dead," it's a very short verse, ngithanda the short part. Uthi, "For he that is dead is freed from what? From sin." Ithi ukuze ube ne-freedom from isono, kumele wenze njani? Kumele ufe, kumele kufe uself. Ngamanye amazwi uthi Paul, as long as le root ingasuki, khohlwa ngokuba free from isono. Self, bazalwane, self. That's why uSathane and naye, bazalwane, and I'm going to say a few things mhlambe engifisa sizicabangisise. USathane, from the child's earliest years, izingane zisakhula, into afisa ukuyifaka enganeni uSathane uself. And sometimes abazali bayamsiza, and all the times izikolo zala emhlabeni because zikhontrolwa uSathane ziyazisiza for sure, ziyamsiza uSathane for sure, zisebenzisana naye, because kune esikolweni uthisha, most of the times uthisha zomzama ithi izingane kumele isucceed, athi hayi, ungaba unumber 1 la, uthini, ungaba unumber 1 la, uthini, yabo, uwena ungaba ubest kuloyo khona, o-best no number 1. I-competition yonke leyo, i-competition yonke lento. Lithini kanti izwi malithi, "Let nothing be done through i-competition"? Philippians chapter 2 verse 3, kusho kanjalo uPaul. Ingabikho i-competition nasebandleni. Ngithi eyi bazalwane, yazi indaba engafundi iBhayibheli, sometimes thole ezinye izikhathi masifundisa izingane sizicompetise, sokuqeda iqala la ngomnezinto ethile ngathi ziyacompete, and leyo rivalry naleyo selfishness esiyikhulisayo, bazalwane, thina asiboni uburongo bayo, ngoba masenza leyo nto sisuke singasho enganeni ukuthi hambe uyontshontsha, angisho, suke singasho ukuthi hambe uyobulala. So thina, what you are basically doing, thina, the reason why singaboni ububayo is because thina we are planting the root, and i-root ngoba ingaphansi komhlaba vele ayibonakali. After some time, mhlawumbe after some years, ngoba ingane has been trained to do things for self, sidide ukuthi why ingane ixakwe kangaka yi-pride. Ake sidlule kule ndaba ye-self, but yeah nje, there are many quotations afakazela lokhu. Even Mount of Blessing, page 118. I'm just going to read this line kuphela. Oh, in fact, no, ngizoyifunda yonke. Ithi, "It is because selfishness exists in our hearts that temptation has power over us." Simeni lapho. Do you hear that? Kuthiwa, why does temptation have power over us according to this quotation? Kuthiwa it's because selfishness exists in the heart. Bazalwane, yazi ngempela angazi. Mina ngendlela engibuka ngayo, if ever sizohlukana nesono, sibe ready ukuthi kubekho uphawu lukaNkulunkulu la kuthina, because manje. Kunezimpawu eziwu2. Uphawu lesilo, not isilo lesamazulu, the Pope. Khuluma ngePope. Amen. Of the Roman Catholic system. The mark of the beast. And then also there is the seal of God. Awazi ubana zoyi-2. And uphawu lukaNkulunkulu, the seal of God, awukwazi ukuba nalo usabambelele kusona. Do you know that? But it's fine. One of the days we'll study about the seal of God. UNkulunkulu will never place his seal umuntu obambelele kusona. Phela uma uplace iseal yakho, azini mhlambe sinezimvu, eh? Azini mhlambe kunezimvu zami, kukhona nezikababusabelo, then bekhona mhlambe nezikabamsoni, zilokhu nje zidla endaweni eyodwa. Yini esiyenzayo to separate, sibone kalula ukuthi yeyiphi kabani kabani? Phawu. Siyayibona leyo nto. Mhlambe kuba umsomi izoba no-M, yabo, and then mhlambe kwabusabelo izoba no-S. Siyayibona leyo nto. And then yami kwami mhlambe mina ngithi SS. Siyayibona leyo nto, bazalwane? Now angilibeki uphawu ngoba ngifuna ibe yeyami. Siyayibona leyo nto? Ngilibeka uphawu ngoba iyeyami. Sikubiza ngani ke, bazalwane, uma ukuthi sengizobeka uphawu lami kwizimvu zikababa umsomi? Ukuntshontsha. So uNkulunkulu is not a thief, ngoba lithi iBhayibhile, "Whosoever commits sin is of the devil." UNkulunkulu abeka kanjani uphawu lakhe kwinto kaSathane? Okay, so bazalwane, isono kumele sihlukane naso, but isono asihlukani naso while self is not dead. And then kumele iqale emakhaya always, but everything begins at home. Adventist Home, page 15. The heart, it is society is made up of families and is what the heads of families make it. It is out of the heart are the issues of life, and the heart of the community, of the church and of the nation is the family. So we start in the heart, in the family. Ngingafiki ngizame ukuthobeka la ebandleni. Makunabantu abafuna ukuhlala, ngiyabasukumela. Makunabantu abafuna ngiyasiza emakhishini nani, kodwa kodwa ekhaya angiyenzi yonke leyo nto. I-selflessness kumele iqale emakhaya. Yazi, I'm really really serious. If we were to do this, ngempela isono singalahlekelwa amandla ngokusiza kweJesu. I must go out of my way to make izimpilo zabanye ekhaya, whether it be children, wife, husband, noba ubani, noba mhlambe sinomuntu osizayo ekhaya, noba imaid, noba ubani, naye aphile kamnandi. Amen. Eze ukuthi ayibongise emzini womKristu. Amen. Athi, "Ngiyaqala ukubona into nje." Amen. Athi, "Yabona, ngiyaqala ukubona into kanje." Uself ngempela. And the reason why, bazalwane, isono namanje sisa exist thina is because vele uself akukho lula ukuthi afe, and sometimes kuba buhlungu, because sometimes it will mean ukuthi babuncane uthi uyangena ekhaya, mhlambe kunama athi mhlambe ba u3 kuphela, kunama plate awu3 kuphela, kungena isivakashi and ulambile, usebenza usuku lonke, so uthathe lakhe iplate, uthi ayo, sewenze njani manje? Yena uyalamba. So ngizama ukuthi, bazalwane, vele i-selflessness akuyonto elula. And we're told kule quotation lena ukuthi angisho ukuthi it is because selfishness exists in our hearts that temptation has power over us. But when we behold the great love of God, it is selfishness appears to us in its hideous and repulsive character, and we desire to have it expelled from the soul. Masibona uthando kaNkulunkulu, siyamangalisa i-selfishness iba yimbi. And here is the love of God, bazalwane. Do you know, njengoba sasikhuluma last week, bazalwane, uNkulunkulu ziningi indlela asivezela ngalo uthando lwakhe. Uyasipha izinto, uyasipha ukudla, uyasipha ukuphila, zonke lezi zinto. But if you are to take lonke uthando lukaNkulunkulu and compress it into one point, ngavela isiphambano. That was the ultimate reflection yothando lukaNkulunkulu, uJesu elenga esiphambanweni emanzi igazi. And the more we study uJesu namanxeba wakhe, I mean, do you see ameva? Uma ufunda, bazalwane, about izinto ezenzayo kuJesu, yazi uyamangala ngempela. Jake, we are told that at times amasoja, the Roman soldiers, esebemgqokise umqhele wameva, ngezinye izikhathi bafike baphuce induku lebo bemphathise yona. Ngisho they were mocking him, bathi, "Hawu, inkosi." Bamgqokisa irobe, bathi nayo irobe yezinkosi, phatha futhi nayo nescepter yezinkosi. Bamphathisa induku, bamane beyiphuca le nduku babemdelela ngayo, uthi bamshaye la and then ameva angene, lehle igazi. The angels beheld with amazement, zathuka ingilosi. Nasebembeka esiphambanweni, abantu sebemthuka le belezantsi, bemthuka, bemthuka, bemthuka. Ngiyayithanda uma ufunda ku-Desire of Ages, page 761. Ithi as kukhona yonke le pain yenzekalayo, ithi all heaven was filled with wonder when Christ offered his prayer in the midst of his terrible suffering, "Father, forgive them, for they know not what they do." Sazamangala izingilosi, athi ha, wakhulekela nabantu aba kuthiwa all heaven was filled with wonder. Siyayizwa leyo nto? Yazi mhlawumbe mina i-imagination yami ithande njalo ukudlala nje. Ngilo ngicabanga ukuthi, "Eyi, izingilosi zazimile ngobuningi bazo, zibukile," and kungathi mazizwa uJesu ethi, "Father, forgive them," zabukana zonke zithi, "Hawu, ngizwe kahle?" Like angels, bazalwane, they cannot understand uthando uJesu asithanda ngalo. Luthi izingilosi nazo eziqhutshwa uthando, kodwa mazibuka uthando lukaJesu ziyamangala. And we're told that as we behold this love, it is selfishness will lose its power. Selfishness will lose its power. So the first way abantu ababuka ngayo impilo, selfishness is self-centered, eh? Then the second way, it's what? Christ centered. Siyezwa lento, bazalwane? Yonke into yenzelwa uJesu, yonke impilo yonke. Umuntu seyicula ingoma athi, "Konke enginako mina ngikuphathela umniki, inhliziyo nenhlalo yami uma kenapha." Yonke into, umuntu usezibona sengenalutho. And bazalwane, I want to say ukuthi that's where we need to get, that is where we need to get, that is where we need to get in, where everything is centered around uJesu. Konke esikwenzayo, Konke esinako ukaJesu, anginalutho kuyeyami. Yambona uJob, the reason why ayikwazi ukuma, yazi ezinye izinto, uJob wayenengcebo eningi enikezwe nguNkulunkulu futhi wayiphathele uNkulunkulu, eh? That's why mafunda incwadi kaJob uyamangalisa. uJob was really really perfect, ngoba mafunda incwadi yakhe, bazani, uthi Job uthi abafelokazi uthi babejabula mayebona yena ngoba bebasiza. Uthi abangamahlwempu nabafelokazi, uthi I caused them to laugh, Ngoba abantu had nothing, makuqhamuka uJob esitrateni bathi sizothola, ngoba konke okuphathele umniki. So mase kwenzeka kususwe, sekuthathwa, akakhali ongathi umuntu kuthathwa into yakhe. Uthi awu, umniki uvume kuthathwe into yakhe vele. Sayizwa leyo nto? The reason why thina kungathi yo phele impilo, ngoba kuba ngathi kuthathwe into yethu, kanti kuvume umniki ngento yakhe. Ngisho ingane kwakuncane, mase kuvume umniki ngento yakhe. Hey mniki, kubuhlungu, kodwa yonke into yakho vele le. Uvume wena ngento yakho. Now saints, I want to say this. Le ndlela yosibini yokubuka impilo. Izosiza in many things. uNkulunkulu in these last days, he's looking for people both old and young, especially young, bazokwenza umsebenzi wakhe. There's a lot of work to be done. Mningi umsebenzi. Ngibona young faces la kanje, ngiyakhuthala kakhulu. Nami ngisemusha. Nama ngibona young faces futhi kanje, lokho kwabusabelo ngiyawabala under young faces. Seyizwa lapha, bazalwane, wonke umuntu. Ukuthi uNkulunkulu asingena kuyona, bazalwane, but uNkulunkulu uyakwazi ukuthi umuntu omdala agijime ukudlula omusha, eh? Asikhumbulini Isaiah chapter 40? Lathi iBhayibheli abasha, ithi abasha bayogijima bakhathale, uthi kodwa labo abathembela uNkulunkulu, ithi and they shall run and shall not be faint, eh? So even the old can be young. Abezinikele kuJesu. uNkulunkulu is calling for people, bazalwane, to make sacrifices. And I want to read this verse. I want to read this verse, bazalwane. As I make this appeal. In fact, before ngiread leli verse engifuna ukulifunda, I want us to read another verse. Now we are going to see ukuthi umuntu onempilo e-Christ centered ubona kanjani umhlaba. And we are going to see this by opposite. Ngifisa sibone ukuthi umhlaba, how does the world see things? Asiyeni ku Luke chapter 15. Ngithe Luke 15, I meant Luke 12 verse 15. Basalandeli abazalwane. Amen. Impilo yomuntu is determined by how we see things. Senza nezibonelo, sabona koKhora ukuthi bayibona izinto ngendlela ehlukile. And sabona ukuthi into edetermine ukuthi ubona kanjani izinto ukuthi isikhathi sakho sispenda nobani. And then sabuka ukuthi there are two ways of seeing impilo. Self or Christ centered. Ayikho center. Do you know ukuthi there are things engizozenza mhlawumbe ngiwumuntu, if my life is self-centered, engazi ukuthi uNkulunkulu azifuni, kodwa ngenxa yokuthi ngifisa ukubambelela kumsebenzi wami, mhlawumbe kuthi emsebenzini mawungenzi ukuthi nokuthi, mawungenzi ukuthi nokuthi, uyawuluza umsebenzi. And because my life is self-centered, it's based on self-preservation, ithi ayi, inkosi uzomele ame kancane, awungeke. And as long as ngenza kanjalo, bazalwane, angikhohlwe ngokuhlukana nesono. And if ngihlukana nesono, angikhohlwe ngani? Ngophawu lukaNkulunkulu, eh? There are many of us who are studying izinto ezikanje, abaziyo ngophawu lwesilo, kodwa bazolithola uphawu lwesilo ngenxa yokuthi self did not die. Kodwa yonke indawo angazi, abazalwane, njalo masifunda niyabuka ukuthi yonke indaba ihamba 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 ibuyele kule ndoda, this one man. Because manje siyatshena ukuthi the only way ukuthi i-selfishness iba yimbi, siyinyanye nathi, it's if sibona this man. Yonke into esiyifundayo, uma ngibuka mina, yonke into igcina kuJesu. So that's why ngi-encourage kakhulu ukuthi siyifunde, bazalwane, impilo kaJesu. Sispend isikhathi naye uJesu, sikhulume noJesu. Sicela ukwambulelwa uMoya oNgcwele. The sacrifice, the humiliation kaJesu, point by point. Yonke into ibuyela la. Mina it's like manje sometimes nje uma ngenza study, ezinye into kunama slides engasawadelete, ama slides aveza uJesu angisawasusi, ngoba ngiyathi whatever I'm studying sizobuyela la vele. Angisazihluphi nje ngezinto, sizobuyela kuJesu. Asifikile kuLuke. Kusho uJesu la uthi wayesethi kubo, "Bhekani nixwaye ukuhaha konke, ngokuba ukuphila komuntu akumi ngobuningi bempahla yakhe." Do you hear that? Kuthiwa ithi nge-English, "Take heed and beware of covetousness, for the life of man does not consist in the abundance of the things which he possesseth." Uyabona ke, lento esiyifundayo manje ayihambiselani inhlobo nomhlaba. Emhlabeni mawuveza lapha, the first thing mawuveza simhlambe. Athi one day kavela umjoko ku-internet. One of the first things ezivelayo, network. Yayizo leyo nto. So i-worth yomuntu emhlabeni ubalwa ngani? Ama-assets. Anjiyona phela i-network leyo, assets minus liabilities. Net worth. Uthi uJesu impilo yomuntu ayibalwa kanjalo. So wena if ukubona kwakho izinto akukaguquki, kubone njengokaJesu, uzabona njengomhlaba ukuthi hayi, impilo bazana ukuze iqhubeke kumele ngiloye ngi-accumulate phela. Angisho ukubona senkonzweni kuyashiwo ukuthi awu, ingane yakho isenzani? Uthi hayi, yazi ngisahleli naye ekhaya, kathini sathini, iyavangela nje lapha, yenza ama-study esabatheni, ithini thini. Mase besitshela bathi imile impilo lapha, akanamoto, akanamuzi, uyavangela kuphela. Yami yaze yami impilo kwengane kababumvu eveyama kanje impilo. Why? Ngoba impilo siyibala ngani? Ngama-assets. But even though Jesu usitshenile ukuthi impilo yomuntu ayibalwa ngobuningi bezinto anazo. So do you see ukuthi why siphila ngendlela esiphila ngayo thina? Kunokuthi sihambe siyovangela, kungcono siye e-mall. Abantu abathengiwe egazi, day after day the door of probation is closing. We don't understand, bazalwane, indlela uJesu athanda ngayo abantu, ukuthi thina lento siyibuka every single person. Uma umbuka ubona umuntu athengwe ngegazi. Izingilosi, the reason why zilandela abantu ngale ndlela is because mazibuka umuntu zikhumbula amanxeba kaJesu, ukuthi ha, lo muntu uthengiwe. And sizoqhubeka nje thina siye kuma-mall, siyofuna ukudlala ibhola. Ngifuna ukubuka ibhola, ngispende 2 hours ngibuka ibhola, imphefumulo ibhubha. What is that? Ake sikwazi ukwenza kanjalo, bazalwane. Uma ukuthi ngempela ukubona kwethu sibona ngendlela e-right, ake sikwazi. So impilo, first of all, ngicela lento sisazoyizwa ebantwini, lento ukuthi impilo imile nani nani, zonke lezo zinto, kodwa ngoba sesizwe izwi kaNkulunkulu, sengiyakhuleka futhi ngiyacela ukuthi ingasihluphi leyo nto. Osebenzela uNkulunkulu, impilo ayibalwa kanjalo. UJesu uyasitshela ukuthi impilo ibala kanjani. Ufunda incwadi kaJohn chapter 17 kuverse 3, uthi this is life eternal, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ whom you have sent. Uyabona ezulwini, ngokwezulu, umuntu ngisho angabi namoto, angabi namuzi, angabi nalutho, kodwa as ekhula ngokumazi uNkulunkulu, ey, izingilosi ziyajabula ukuthi impilo iyaqhubeka lapha. While umhlaba wonke uthi impilo imile, izulu liyajabula. Asibone, yazi kabone. Do you know uma ufunda kwincwadi, kule ncwadi Testimonies to Ministers and Gospel Workers, page 49, siyatshela ukuthi angels are amazed as they behold the transformation of character brought about in those who yield themselves fully to God. And they express their joy in songs of rapturous praise to God and to the Lamb. Kuthi ingilosi ezibuka abantu, indlela umuntu uthi hawu, lo muntu wayeqamba amanga, manje indlela angasawafuni ngayo amanga, kodwa they are amazed. Lokho kushintsha komuntu, bazalwane, akuyonto encane. Kuthiwa izingilosi, kuthiwa zifike zimangale, zimangale ukuthi and then they express their joy in songs of rapturous praise. Hey Nkosi yami. Eziphakamisa iwundlu zithi ha, igazi besingazi silingenza lento. Siyayibona lento, bazalwane. Ziyajabula ukuthi zibona impilo iqhubeka. Akukho le ngifunde kona Bible and the Spirit of Prophecy la the angels are amazed ezibona ezizibona umuntu ethenga izimoto, car after car after car after car after car. Angazi, but ne ngifuna ukuthi abantu emhlabeni wa amazed vele bayibona leyo nto. Manje masibona kuma TV ukuthi oh, uzibambani nezimoto ezingaka, oh. Sihlalela izinto ekumele ngaba siyazidabukisa, siyamdabukela masimbona. Mangena uNkulunkulu, umuntu kumele adatyukelwe, ngisho noma abazalwana ngaba nomhlaba wonke. Leyo. So namhlanje sethi, bazalwane, sesiyayazi, kumele ingasihluphi leyo nto. Vele ingasihluphi leyo nto, isazoshiwo, whether it be by friends, by relatives, by anyhow. And now sometimes you'll feel ubuhlungu of not having certain things, yabo, but lo buhlungu obokwane okwesikhashane. Ithi iBhayibhile, "For our light affliction, which is but for a moment," eh? Yazi umpostoli Paul, yike bazalwane, lento isekuboneni, masingakaboni asikaboni. Umuntu oyihlushwa kanje engenamuzi, engenalutho, wake washaya. There's one time uPaul la wake washaya, bamshiya, bemshaya ngamatshe. Can you imagine? Just sit and imagine mawufunda iBhayibhile, makuthiwa someone was stoned, uzibeke iposition yakhe, ngenitshe la, ngenitshe la, ngenitshe la, ulele, abantu babaloku bephosa amatshe, bamshiya bethi ufile. That same person has suffered all of those things. Uthi our light affliction, uthi affliction esikuyona ithi it's too light, which is but for a moment, uthi worketh for us a far more exceeding and eternal weight of glory. Oh. Ngoba seyibonile, angisho kunjalo? Now let's read this verse, bazalwane, bengifuna siyifunde so that singene kuyona ipoint. I really want to make this point, bazalwane, and I'll just show you some things that are happening now and then ngihlale phansi. Yeah, I really want to make this point. Sifikile, angisho ivesi, angisho? All right, bengicela ukuthi siye ku-Matthew 16. Masifika ku-Matthew 16, sifunda uverse 6, uverse 26, and I want us to really, really take heed to these words. Uthi Jesu, "Ngokuba kuyakumsizani umuntu uma ezuza izwe lonke, onakelelwe ukuphila kwakhe na? Ingabe uyakukhiphani umuntu kube isihlengo sokuphila kwakhe na?" Uthi uJesu, uyakumsizana umuntu ukuthi azize uhalf welizwe? Isho kanjalo ivesi, izwe lonke, alahlekelwe ukuphila kwakhe. Ngamanye amazwi, emehlweni kaJesu, if ungafika wena uwumuntu upresident mhlambe, izinto angazi kuthiwa yini lento ezibizwa ama-accountant, mhlambe ama-ledger noba yini, ngala uveze into oyigainile, ngala uveze into oyiluzile. Uthi uma umvezela uJesu, umvezela ukuthi ugaine izwe lonke, umtshene, umbonise ukuthi you now own ama-oil mines awu-5, you now own ama-diamond mines awu-6, and futhi unama-shares ku-Microsoft, umvezele zonke all of the things you have gained. Athi yabona uJesu ewugainile, and then ngala umvezele what you have lost. You have lost ukuphila ongunaphakade. Uthi uJesu, yini engasiza umuntu ukuthi againe konke lokho, alahlelwe yilokho? Ngamanye amazwi, uthi uJesu, if someone were to show me i-account enjalo, ngingathi loss, huge loss. Ngamanye amazwi, emehlweni kaJesu, umphefumulo oyedwa is worth more than ubucebi bomhlaba wonke. Siyayenza leyo nto, bazalwane? So bazalwane, asikalenzi iphutha ukuthi silahlekelwe ukuphila kwethu okungunaphakade, sibe sijahe ubucebi. And one of the things, I'll really be honest, ngifuna uyifunde le quotation. Khona incwadi embe ngiyibeke lawa. Okay, nayi ngalapho, khululeka. You know bazalwane, one of the things enza ukuthi abantu nasemadolobheni kube nzima ukuphuma, it's because sibambelele kulezi zinto zomhlaba esaziyo ukuthi we might not get them emakhaya. But I will really say this: if, bazalwane, we don't live emadolobha, yabona mina lezi zinto esizifundayo, bazalwane, uNkulunkulu uziconfirme kakhulu. Ayekho ngisho, yabona nje, angazi, angiboni zingangenzeki kanjani. God has confirmed it over and over again. We need to live. And mawufunda la, I just want to read the quotation la kwincwadi Prophets and Kings. I think ngidlule ko of Ages 174. I want us to see, bazalwane, ukuthi uSathane iplan lakhe lithini. Why izinto are happening the way that they are happening now. Prophets and Kings. Yazi ngihlele ngaphambanisi kuma quotation. Ngithe mina 174. I want to say 183 to 184. 184 leyo ngifuna. Not 174, there's another one. Ithi during, ngicela siyayalini bazalwane, ngoba ngizoyifunda nje ngihambe nganayo kahle. Ngifuna ukwenza ipoint ngale nto yokuzisa umhlaba. Ithi during the Christian dispensation, Prophets and Kings, page 183 to 184. Ithi during the Christian dispensation, the great enemy of man's happiness has made the Sabbath of the commandment an object of special attack. Oh. I'm sure sonke siyabona, bazalwane. That is an object of special attack vele. Abantu abanandaba nayo yonke eminye imithetho in the other nine commandments, bathi hayi yebo, ibalulekile, ibalulekile, but the one that is almost in the center, bathi lo, bazalwane, There is a special attack on this commandment. Now listen to this. It is Satan says. Do you remember ngesikhathi sike-Elisha? Kukhona inkosi yaseSyria isilwa namaSirayeli, and lithi iBhayibhile uNkulunkulu wayivezela uElisha umprofeti into yayiplanwa yileya nkosi, eh? Why kwi bedroom yayo? Kusho kanjalo iBhayibhile. Kuyithola leyo nto ku-2 Kings chapter 6 mawufuna uyifunda. Now lana uNkulunkulu uvezele uEllen White ukuthi uSathane uthini, uzobamba kanjani abantu bakaNkulunkulu, the Sabbath keepers, ngesikhathi sokugcina. Notice this. Uthi Satan says, "I will work at cross purposes with God." Uthi, "I will empower my followers to set aside God's memorial, the seventh day Sabbath. Thus I will show the world that the day sanctified and blessed by God has been changed." Uthi that that day shall not live in the minds of the people. I will obliterate the memory of it. I will place in its place a day that does not bear the credentials of God, a day that cannot be a sign between God and his people." Oi. Awuthi ngidlule ngiskip ezinye iphasi. Ithi through my representative, my vicegerent, your representative leyo, Pope, the representative of njalo makuthiwa i-representative kaSathane usazi uPope, bazalwane. Ah, Jesu. Ithi through my representative I will exalt myself. Exactly what Revelation says. Kuthiwa the beast received his power from the dragon. Angisiyakhumbula? Yeah. Revelation chapter 13. It is through my vicegerent, my representative, I will exalt myself. The first day will be extolled and the Protestant world will receive this fake Sabbath as genuine. Which is through the non-observance of the Sabbath that God instituted, I will bring his law into contempt. The words, 'a sign between me and you throughout your generations,' I will make to serve on the side of my Sabbath. Hey. Now, asingeneni lana, bazalwane. Uthi, I will make the observance of the seventh day a sign of disloyalty to the authorities of earth. Ah. Uthi human laws will be made so stringent that men and women will not dare to observe the seventh day Sabbath. And ithi ke manje, for fear of losing food and clothing, they will join with the world in transgressing God's law. Yo. The earth will be fully under my dominion. Seyizwe leyo nto? In fear. Second, Kuthiwa uthe verse 1, 17 chapter 6 verse. Oh, like bekuvesi le second leka Elisha beku Second Kings, ungathi verse 1 to 14. Yeah, ngathi verse 1 to 14. But you see, bazalwane, la ku-Prophets and Kings, into esiyitshenwayo ukuthi abantu for fear Of loss of food and of clothing. Loss of ini? Food and food clothing. And clothing and shelter even. With joy. Uthi they will join those who are transgressing commandment kaNkulunkulu. You know there's coming a time very soon Oh, where we will not be able to buy or to sell singenawo uphawu lwesilo. The Pope, the Catholic system, leso isilo. And bazalwane, uNkulunkulu mayisho nje, ngisho uNkulunkulu mina I have nokuhambisana naye. When people are lacking clothing and food and even ishelter, they can do anything. So that's why uNkulunkulu esinikeze umyalezo ethi asiphumeni emadolobheni. And you know, another person might say, there are people who say, I know, I remember I spoke to someone who's in a high position enkonzweni. Wathi kumina, wangirecitela abantu, uthi yazi ngesikhathi esithile kudala kwakunabantu babesithi vele akuphunywe emadolobheni. Can you imagine if kwakwenzeka, kwakuzokwenzekani manje if sasiphumile? Yabona manje sisekhona la emhlabeni. Asiboni kahle. Akakaboni. Ngithi, do you know ukuthi uNkulunkulu wayengekawulethe imvula uNoah engekawakhi umkhumbi? Now kunabantu, imagine if ngesikhathi kaNoah abantu bebengafuni ukwakha umkhumbi, noNoah naye delay, and then uNkulunkulu ayidelay naye iflood. Siyabona leyo nto ngenxa yokuthi abantu are not building the ship. Na abanye abantu bazozitshela, hawu, uyabona ke siyazisiza ngokudelaya, ngoba if manje sasiyakhile, yabona ngabe sisela. No, ngabe sesahamba, ngabe sekuhanje if we had been obedient to uNkulunkulu. Siyayibona le nto, bazalwane. And uNkulunkulu is just looking for a few people will do his will. So ngizama ukuthi, bazalwane, these things ezisibambile la athi uJesu, kuyini ukubambelela kulezi zinto ubulahlekelwa umphefumulo wakho? Into ezisibambile, bazalwane, yeah, kumele sihlukane nazo. Now another point I wanted to make on this, kule verse ku-Matthew 16, nayi, njengoba sibona ku-Matthew 16 ukuthi uNkulunkulu ivalue ayibeke kumphefumulo ngisho oyedwa, it's more than umhlaba wonke uhlanganisiwe. Do you know what that shows you? Emehlweni kaNkulunkulu, one soul, ngiyayiphinda lento, is worth more than the value of all the riches of the world put together. We don't understand ukucebula emhlabeni, kuyamangalisa uma ngibuka abantu ukuthi amabhiliyoni, ubulala ngathi ungaquleka, but all of that kuthiwa it sinks into insignificance when you compare with the value of one soul. Do you know, bazalwane, with that in mind, umuntu osebenzayo, If ngiyasebenza manje and then ngithi mina, hayi, eyami part mina engizoyenza ukuthi ngiyasebenza, ngiyongusomabhizinisi, ngilisapota nje ibandla ngama-tithe, ngama-offerings, emali eningi. Siyabona leyo nto, yes, uyasiza, uNkulunkulu uyajabula. But do you know umuntu ozihambela nje into enganakwanga nje, umsebenzi wakhe ukuzuza nje imiphefumulo, athi mayithayitha ngoba kanamali, athayithe nje mhlawumbe ngo-300, in the sight of heaven lo muntu is giving more, far more than lo muntu othayitha mhlawumbe ngo-1 million every month. Seyize leyo nto, ngoba uza nemiphefumulo. Uza nani? Nemiphefumulo. And thina ebandleni makuthi asenze akenziwe ama-decisions, esimconsultayo lo thayitha ngo-1 million. Seyibona leyo nto, ngoba sibuke ngathi uyena ocontributa kakhulu la enkonzweni, kanti izulu aliboni kanjalo. Ithi nangu umuntu ocontributayo. Each and every soul ayilethayo uyiphinda phinda kaningi leyo tithe yalowo muntu. Seyizwa leyo? Can you see i-value yomphefumulo? No, I'm not saying let us not tithe. We should tithe, yes. Should give offerings, yes. But my point is that singami lapho. Masifuna ukujabulisa izulu, let us give our lives for soul winning. Whether ngiwuthishala noma ngiyini. Ngizuza imiphefumulo, and if ukuzuza kwami imiphefumulo nokumele uNkulunkulu, kusho ukuthi kumele ngihlukane nalezo zinto. Kufika isikhathi lapha athi la emsebenzini siyakususa, awukwazi ulokuzuza imiphefumulo, ngoba mina vele ukuphila kwami ukuzuza imiphefumulo. So mase kufika isikhathi la emsebenzini angikwazi ukuzuza imiphefumulo, that means umsebenzi engiphelele. Do you hear that, bazalwane? Yeah. Ukuthi lezi zinto we don't understand them, ngendlela uNkulunkulu azibuke ngayo. This is our work. As bengibuka ama-floods, sengiyabhala and nesikhathi sesiphelile. I'm just going to mhlawumbe I'll open for ama-comments or questions, but as bengibuke indaba yama-floods in this one paper, i-Time magazine, they wrote an article about a family and a palace. Enani? Palace. Palace, bazalwane, awu, iyamangalisa. And it's about, angazi, 300 years old. Vintage, iyamangalisa kwisize yayo nobuhle bayo. And so bayi-inheritile from their parents, great grandparents, zonke lezo zinto. And we are told that kule article ukuthi they spent the last 30 years trying to renovate it ukuthi ibe nhle, and ibiseyinhle manje zibe-renovate. And iyafika i-flood, took everything away. Here it is. Can you imagine leyo nto? The money that could have went to saving souls, to feeding the poor. Umuntu eyigodlile, lokuyifakile nje lapha, lokuyifakile, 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 in a moment gone. Okay, akazi naseyibona leyo nto, bazalwane. Now, I'm not saying abantu let them live in shacks. But what I'm saying is that let us prioritize izinto zikaNkulunkulu kakhulu. Ayikho into ejabulisa izulu njengovangelo. Ayikho into ejabulisa izulu njengokuletha imiphefumulo kuJesu. Phonsa nje izwana noJesu, and kuzoyenza leyo nto kumele ufe. Yabona, if you are going to be umuntu okhulumela izulu, at the same time uphinde ukhulumele mhlawumbe ANC noma i-EFF, sekupolitics, vele uthule emicaleni. Ngoba lezi azihlangani. I'm telling you the truth, bazalwane. Mase uzinikele kuNkulunkulu, you become the mouthpiece of heaven. Amen. You don't say izinto uNkulunkulu engazisho. Kwamanye ama-conversation you just have to be silent. Ngoba uyazazi wena vele, mina ngisakhuluma into ethandwa yimina. I'm a mouthpiece for izulu. Yazwakala, bazalwane? Really nje, as we are showing the study, the appeal that I just want us to ukuthi sibe nayo sonke ezinhliziyweni zethu is that asiphileleni ukuzuza imiphefumulo. Iy'mpilo zethu as families zibe shaped around that. As individuals zibe shaped around that. Imiphefumulo. Do you know ukuthi why uNkulunkulu, even as ibandla, mawufunda incwadi Sambulo chapter 14, esinikeze ne-message of ama-reforms, like dress reform? Angenza isibonelo nje, dress reform, ukuthi umuntu osaba uNkulunkulu ugqoka kanjani. It's because if uzoya uyovangela ugqoke i-mini skirt, skirt esila ne-cleavage, do you know ukuthi as unokha mhlambe niyavangela, as bephuma mhlambe amadoda, uphethe iBhayibheli, ababukanga le Bhayibheli oyiphethe kanje, babuke le Bhayibheli la bona mhlawumbe. Seyibuke la manje, seyibona leyo nto, and wena o-create distraction vele. Why? Ngoba you are living for the glorification of self. Seyibona leyo nto? Awufuni ukwenza lento ekhulunywa nguNkulunkulu ngoba ucabanga ukuthi, hayi, ngisafisa nami ukuthi ngibe attractive ngokwestandard somhlaba. But wezulu thothi yaloku uliphoxa izulu, but it's fine with you ngoba at least you get what you want, ukuthi abantu bakubuke, bakuncome. And that's the problem with us, sithanda ukunconywa abantu, not izulu. Kana umuntu othanda ukunconywa izulu, bazalwane, yambona uyahluka nomhlaba, uyahluka, uyahluka. So nje as you see, bazalwane, these things, and yeah, ezinye nje angizuhlala kuzona. Ngiyakhumbula sikhuluma nge-mark of the beast during lunch. This is the mark of the beast, bazalwane. It's so easy to see it even if awenzanga uRevelation 13 study wonke. Maya Revelation chapter 12, maya Revelation chapter 14, kuverse 9 sitshelwa ngabantu abathole uphawulani lwesilo, the Roman Catholic Church. Siyibona leyo nto? And then sitshelwe ngabantu, after that sitshelwe ngabantu abangazulithola, and labantu abangazulithola siyatshelwa ukuthi bagcina ini? Imiyalo kaNkulunkulu. That's 14 verse 12. So that. Yeah, bekholwa uJesu. So that should tell us ukuthi uku-avoida uphawu lwesilo has something to do nokubambelela kwimiyalo kaNkulunkulu. Siyayizwa leyo nto? So that should show you ukuthi iphawu lwesilo, it's actually into e-against umyalo kabani? KaNkulunkulu. And then uye kusona isilo manje, siye kusona the Roman Catholic Church, ubabuze ukuthi, "What is your mark?" Buka bathini, these are their books. But of course the Catholic Church claims that the change Saturday Sabbath to Sunday was her act, and the act is a mark of her ecclesiastical authority in religious things. So i-Catholic Church ithi this act yokushintsha isabatha from Saturday to isonto, uthi this is her mark, the mark of her power. Bayayiphinda loo nto, naye ngiyithanda kakhulu. Catholic Record of Ontario, September 1 1923, ithi, "Sunday is our mark of authority." Nifuna kuthweni, bazalwane, mabesho kanje, bazalwane? Bathi Sunday is our mark of authority. The church is above the Bible, and this transference of the Sabbath observance is proof of that fact. Siyayizwa leyo nto? So this is the mark of the beast, bazalwane, that is coming very soon. The vaccine sizazofunda ngayo mhlambe, ngingacabanga mhlambe sifunde ngayo next week if you get the opportunity. The vaccine is not the mark of the beast. Amen. But the vaccine is preparing us for the mark of the beast. Hallelujah. Sizobona kanjani if omunye umuntu azi ukuthi kanjani, phinde sibuye sofunda nabazalwane. As I close, I want to say this: currently, indlela izinto ezime ngayo, this mark cannot be enforced, ngoba iBhayibhile lithi mase kungene kuphawu lolu, kuthiwa umuntu ongenalo uphawu will not be able to buy or to sell. Siyayizwa leyo nto? And currently siyakwazi ukuphuma siyothenga, ungathenga nakugogo la estradeni, angisho kunjalo? Ayikho into ekuvimbayo. So that means that there must be a change in the economic system. And before kube khona i-change economic system, kumele i-collapse le economy esikuyona. Nange ngisenze i-study, abasifunayo i-study mhlawumbe you can get it on the same channel esifaka kuwona lama video ku-YouTube, esivezayo ukuthi umnotho omhlaba uzophela. But this is something interesting engeke ngayibuka, bazalwane, recently, and yayingithathekisile kakhulu. Ngifisa nje sike siyibone. Ngicela silaleleni ngoba it's very soft. Cela silalele, even nabangaboni balalele nje ngendlebe, silalele nje what is going to be spoken. It's amazing ngempela. It's probably just a coincidence that many of these groups were also involved in a, quote, live simulation exercise to prepare public and private leaders for pandemic response way back in October 2019. That, of course, was just months before the coronavirus pandemic was declared. And it involved all the usual suspects: the Gates Foundation, the World Bank, the United Nations, the CDC in America, Johns Hopkins University, the CIA, of course, and the Chinese Centre for Disease Control. It also featured big pharma representatives and, oddly enough, a representative of NBC Media. Now, they're just some of the identities that were in attendance. Presciently, though, this mob of altruistic world savers went through a simulation called Event 201, which was about a fictional coronavirus pandemic. Here's what Johns Hopkins University had to say about it last year when questions arose. "For the scenario, we modelled a fictional coronavirus pandemic, but we explicitly stated that it was not a prediction. Instead, the exercise served to highlight preparedness and response challenges that would likely arise in a very severe pandemic. Although our tabletop exercise included a mock novel coronavirus, the inputs we used for modelling the potential impact of that fictional virus are not similar to nCoV 2019." See, it's all just a coincidence. I mean, just because the players in the simulation are many of the same ones running the current agenda, there is absolutely nothing to see here. Move along. There is nothing to see. And just to prove it, even the link to the WEF epidemic planning page is now dead. I told you, nothing to see. Now ngizokutshela in a moment why I'm showing this. Ithi last, not last year, ngo-2019 kune simulation nje laba behlangene khona. Uma ufuna ukuyibheka, ungayibheka namanje ku internet, Event 201 ngathi igama le simulation leyo. Kune simulation abayenza ngo-2019 ukubheka ukuthi umhlaba. Ungaresponda kanjani uma ukuthi ngaba khona ini i-pandemic egcwele umhlaba wonke? Siyayibona leyo nto. And kwi-simulation, i-simulation into eyenziwe ngocomputer, so they will just bafake nje ama-input, so bafake enye i-input futhi bathi the name of the pathogen abenza i-simulation ngayo bayibize nge-coronavirus nayo. This is 2019 bayenza yonke leyo nto. So manje 2020 mase kuvele i-coronavirus, sebeyabuzwa ngale simulation ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi le nto beniyisimulate kuko uyavele yenzeka bathi hayi, it's just a coincidence, yabona, ninganaki nje. And also the people aba-in charge of ukuthi umhlaba uresponda kanjani i-coronavirus are the very same people ababe-present kula simulation. And the simulation le yayenziwa i-World Economic Forum and then other people as well, ne-Bill and Melinda Gates Foundation, zonke lezo zinto. Siyayibona le nto, bazalwane. So ngizama ukuthi this pandemic esikuyona kunabantu abayihlelile, but that's fine, that's not where now I am. Vele it's been proven. Even nezindaba angijabona nje Sky News lo, I'm sure abalandeli indaba bazobona ukuthi it's being proved beyond doubt ukuthi i-coronavirus iphume from ama-labs ase-China, yabo. Kuyavezwa nabantu abaqambe amanga ngendaba ye-coronavirus. So konke lokho, now this is where it's interesting. The same people abebesenza le simulation ngo-2019 ukuthi kuzoba khona i-coronavirus, ukuthi mhlawumbe umhlaba ungaresponda kanjani uma kune-coronavirus, and ngempela yabakhona, the same people abenze leyo simulation, they recently did i-simulation where umnotho womhlaba wonke, the economy collapses due to i-cyber attack. Angazi noma ngubani okuyezwa nge-cyber attack. La ku-attack sisizwile ngisho benza i-simulation where the entire economy collapses. So if as sibona ukuthi le bayiplanile and yenzeka kanjalo, what are the chances? The reason why ngaye ngayizwa le nto and the reason why ngathi ukuthi ngibambe ngingakhulumi ngayo, ngoba eBhayibhelini we don't find indaba yama-cyber attack, but what you do find eBhayibhelini is that the economy will collapse just before Jesu abuye. Kuzoba nendlala, siyayibona leyo nto, and the beast system is going to use the economy to enforce the mark of the beast. Siyayibona leyo nto, bazalwane. So I'm saying, but as we see manje kunama-cyber attacks, bengifunda ezinye izindaba, do you know ukuthi as bengifunda amanye ama-articles, amaphephandaba were showing ukuthi even nase-Transnet, akazi noma niyibonile lento ezindabeni, things zimi kube kwamanqi yonke into nakuma-port. I-system yonke. Yonke, Ngenxa yani ye-cyber attack. Ngathi wo, ukuthi ngivuke ngiyinakisise le nto, ngoba there was this prediction, nale prediction abayenzile, ake sibuke. You see, the WEF seems so good at preparing for the future. It's wise to look at what they're doing now because that might be coming down the pipe. Actually, the recent pipeline extortion in the USA is a good case in point. See, that was a relatively mild case of cyber terrorism. And coincidentally, of course, the WEF are conducting a new simulation, this time over a cyber attack that will shut down the world economy. Imagine how quickly society would disintegrate if water and electricity and fuel and other essentials were shut down due to a cyber attack. I mean, hoarding toilet paper wouldn't be enough anymore, would it? We'd have to have a new collective enemy to unite against, while, of course, demanding that government save us all. Once again, the WEF is making the case that this is a global threat, which of course it is, and is a, quote, major obstacle in our path to progress. You see, there's that word again, progress, as in progressive, as in socialist. Naturally, such a threat requires a global response, which the WEF is prepared to lead. It seems, you see, that every problem identified by this mob and their allies in the international bureaucracy requires the global centralisation of power and decision making. And this latest simulation neatly fits in with their Great Reset agenda. But here's another man. Sengithi baningi abantu, bazalwane, basemhlabeni. These are not biblical people, abantu abafunda isimo sezinto, and all of them are showing ukuthi the economy is going to collapse. The economy is going to collapse. Why am I now showing this? I am trying to show, bazalwane, ukuthi thina singabantwana baNkulunkulu, our hope should not be on this world anymore, kumele besezulwini. Siyayibona leyo nto. And as our hope is not on this world anymore, kumele siphume, bazalwane, where we are currently in the cities. Can you imagine into ezokwenzeka when the economy collapses? Like, can we really imagine it? Ngoba there is no way there can be a mark of the beast with the current economy. Ngoba we can still buy, asithi angilitholi uphawu lesilo. I mean, ngaphuma manje R100 ke la ikhona ithenga isinkwa. But kuthiwa very soon the economy will be in such a way that you cannot buy or sell, meaning awukwazi ukuthenga futhi awukwazi nokusebenza ungenalo uphawu lwesilo. So the economy must change. And the only way that it can change, it's if the current one collapses. And bazalwane, ngempela ngiyanxusa, njengoba ngiveza loku, ngiveza nasezwini, ngoba uNkulunkulu ungibonisile ukuthi let me just show everything that I can show so that le nto ibe clear phambi kwamehlo wethu so that we can run. Ngamanye amazwi, ukuze senze le nto uNkulunkulu athi asiyenze. And sikhuluma ukuthi indaba ye-country living, it's not ukubaleka izimo, Ukwenza le nto uNkulunkulu asitshenile, because while we are in the country, kuthe kumele sitile sisenzeni, sivangele. We need to warn the cities. Siyayibona leyo nto? And we're told that the character building endaweni esemakhaya is far better than emalokishini. Oh, akekho umuntu ongaphilisa nasemadolobheni. It's far better emakhaya. So uNkulunkulu, bazalwane, is really calling us out. It's really calling us out. So nje those two things I really want to show, ukuthi uNkulunkulu is calling us to evangelism, but not only just evangelism, uNkulunkulu is warning us ukuthi kuzokwenzekani la emhlabeni very very soon. And sesiwabonile nama-signs. So nje it's not like mhlambe ngikhuluma nabantu abangazibonanga izinto ezenzekelile, bazalwane, ukuthi kuyenzeka ukuthi sivaleleke, singakwazi nokuthenga ey'tolo, Bese survive how long? Asithi mhlambe lento eyenzekile ukuthi kuvalwe izitolo zonke, kuthi zivalwe for an entire month. Slowly but surely, i-torture enzima. It's better ukuba ukudutshula ubulawa kunokuthi ufe ngaleyo ndlela. Utshela who will not accept the mark of the beast sekunjalo. Asiyibambe lapho, bazalwane. I want to stop here. I want to stop here, husband, bazalwane. I want to stop here and I'm going to close in prayer, and ngiyafisa nje after that mhlambe I'll just take comments and questions if akhona, and then, yeah, mina sengiqedile, sengibuyisela ubadala. Yeah, mhlambe let's just bow our heads nje, sithobise amakhanda. Bawona amandla, boyingcwele, siyabona Nkosi izinto ezenzekalayo. Siyabona Nkosi bafuna ukutshintsha indlela esibona ngayo izinto. Sonke Nkosi, including myself. Ngoba Nkosi, we have spent so many years sibona izinto ngendlela umhlaba ubona ngayo, that ezinye we are not even aware ukuthi sibona wrong. So siyacela Nkosi nothando olumangalisa kakhulu that you may help us, Nkosi, to change indlela esibona ngayo. Please, Father. As we see the world in chaos, there are cyber attacks, there are lootings, there are disasters, natural disasters, there are shootings and killings. Oh Lord. Nkosi, singaqhubeka kanjani silele? If we don't leave, because the cities now, when will we leave them? And because if we don't get engaged kumsebenzi wakho of soul winning, when will we be engaged? Sincede Nkosi that while siselapha sisazama ukuphuma, sizibambe nje Nkosi ngomsebenzi wokuzuza imphefumulo. Please, Father, cela usincede kakhulu, cela usixolele izono zethu. Usixolele Nkosi our carelessness where we see abantu perishing but ube ngathi asinandaba. Cela Nkosi usikhokhele ngomoya wakho ingcwele to know Nkosi when to speak, who to speak with, and cela usifake intshisakelo Nkosi emangalisayo where when we see abantu Nkosi perishing, kuba khona a pain in our own hearts. Oh Nkosi, cela usincede. We need your help. Please, Heavenly Father. We thank you, Nkosi, for the gathering. We thank you kakhulu for even the provision of this house, Nkosi, which is a house of prayer. Bless us, the family. Siyacela Nkosi kakhulu, even as it has been mentioned, Bawo, the health, Nkosi, of umama who has opened this house for us. Oh Nkosi, siyacela, ayikho into enzima kuwe. Siyacela Nkosi ngegama likaYesu Kristu. Bese ngathi ungalula isandla sakho Nkosi, uphilise Nkosi apho kunzima khona. Ayikho Nkosi into enzima kuwe. That's why sicela noba yintoni Nkosi. It might sound Nkosi engathi nje bubudenge Nkosi kwindlebe zomhlaba. But Nkosi, thina ngoba sikwazi bunguThixo njani ongahlulwa into. Siyacela noba yintoni Nkosi. Siyacela ukuthi uncede Nkosi nalapha. Please, loving Father. Siyakuthanda inkosi and we thank you kakhulu. We ask by in the name of Jesus Christ. Amen. Amen.